Jesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukubonga uNkulunkulu. Ah, kuzoba umgqibelo kuhambe ugesi ngabo-1 bese indodakazi wami omncane athi ubona umuntu omile ngenzansi kombhede wakhe. Ngivuka ngisiyokhuleka uRoma 10. Masisaqeda ukukhuleka uRoma 10 ngibuye ngizokhuleka mina futhi again ngala kakhulu nje. Bese ngiyahlala la cause vele ngigade lo mncane ogulayo. Ngithe kusenjalo ngiqaphela ukuthi ikhethini belivuliwe. Ngingalivalile mina ubusuku bonke. Kodwa ngabona selivaliwe. Hhayi ngihlale nginganaki. Ubuye ugesi. Ngilokhuze. Ngiqhubeke ngihlale ngigade lo mncane. Uthe ngisahleli nje ngibanje isihlwathi mangithi ngibona umuntu omile lapha phambi komnyango wey'ngane. Ngimkhulekela ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kube ngathi ngifuna ukuvula ifoni umkhuleko. Ngiwuvule ungavuleki kube mnyama ifoni. Ngiye ngale ngithi ngovusa indodakazi ukuthi hayi kudlale eyayo ifoni umkhulu. Ungavuleki ungavumi ukuvuka indodakazi. Ngithe ngisanjalo ngivusa indodakazi ngezwa ifoni ngala isiyidlala wona umkhulu useyakhuleka umkhulu Sibanda. Ngibuye ngibuye ngibona into engathi iphuma ngewindi kusala iwindi ikhethini liphephetheka. Ngiphaphama bese ngiyaguqa ngikhulekeke. Nje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi usinqobelile cause le nto the time ngithi uJesu Kristu inkosi kwangathi la mathambo ayasha ngaphakathi ayashunqa ayasha nasemlomeni. Khona lapho ngishwashwatha ngoba ulimi lwaselishwabene. Angiluzwa ngathi liphendukile ligoqene. Kodwa nje ngaqhubeka ngilapho ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Into engiyiqaphelayo izifo namadimoni kuyalizonda ivoice yami yakho baba. Kuyayizonda uma ngabe ngizobeka ngisho isibhoko sasingishaya esiphangeni. Ngabeka ngesizwa siqhuma engathi ibhomu sisabalala ngisho esiswini. Sengikwenzile lokho kaningi nje mangihlaseleke enyameni ngibeka ifoni lapho ngidlala umkhuleko. Ngizwe loko kufa kuqhuma nje. Siyambonga uNkulunkulu ngale mkhuleko wasipha yona. uJesu Kristu inkosi ngicela ukufingqa nje kanjalo. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyathemba ubaba nomama wami bagcinekile egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba ngicela ukulanda leli phupho. Izolo ngilethe umzalwane oye wacela ukungena ekhaya lezwe. Wayesecela ne-date yokuvuma izono. Ngalala baba ngingabonanga noma ubaba useyibonile imeseji. Uma sekuzosa namhlanje ngiyaphupha. Iphupha sisendaweni kungathi sisendlini yenkonzo. Bese uyangena baba bese uphethe amaphepha. Bese uhlala esihlalweni esiseduze kwami bese unginikeza amaphepha abe u-3. Uma uqeda ukunginikeza la maphepha bese ngiyalufunda elokuqala. Phezulu isihloko besibhala ukuthi umvuzo. Bese kuba nenamba u-7 eceleni. Kubhalwe ukuthi umvuzo ubhalwe ngamagama amhlophe, i-colour shade ku-blue. Then belibhaliwe-ke lona angifundanga kodwa ngifunde ukuthi umvuzo. Kwase kuba nenamba u-7 eceleni kwakhona. Wawusuyasukuma baba ubuwaphethe la maphepha emaningi. Wawusuyasukuma usubuka emuva kubazalwane bengihlezi esihlalweni esiphambili. Kukhona waqalaza njengokuthi khona obufuna ukubanikeza nabo lawo maphepha. Wasuqala iculo ikhorasi endala nje eyayithi
umzalwane wayiqala babethi umzalwane owehlukene nesono uyaphile kuJesu athi gelekeqa. Ngase ngiyaphaphama ngoba nami ngiqalile ngayivuma leyo chorus. Ngase ngiyaphaphama. Uma ngiphaphama sengiphapheme bese ngithatha ifoni. Uma ngithi ngithatha ifoni, hawu sengiyabona baba sewumfakile lo mzalwane and iphupho ngiphuphe nje sekuzosa after mangibuka isikhathi baba osende ngaso, ngiphuphe after leso sikhathi. Ithi inhliziyo yami, hawu, kanti ukufaka umuntu ekhaya lezwi nokuvuma izono kunomvuzo ophelelisiwe ngoba inamba 7 isho ukuphelela. uJesu Kristu inkosi. Amen.